Sanibona nonke, Ngiyathemba niyaphila emakhaya. Igama lami nguNhlakana, ngihlala khona la eSiqonqaweni. Ngisuka lena e-G7 Cubuza, ngihamba nobhuti la Cubuza igama lakhe. Hayi anele ntwana esinqonqaweni hayi macala nje indabuko ya. Hayi Cubuza bhuti, ufisa nje empilweni yakho? Ufisa empilweni yami? Inye nje cha into engiyifisayo ukuthi lento engiyifisayo yabo zimbili khona nokunye engifisa ukuba yikho, like it be a photographer nokunye nje futhi shayilo yabo study law ya. Awufisi nje kuba ummeli? No, hayi angifuni ukuba ushayilo, ngifuna ushayilo, ngifuna ushaya IT ya IT. Ngiyabuza bhuti, ngiyabuza. Hayi angifisi ube ummeli, angifisi ube ummeli. Ufuna ukwenza njani nje? Ufuna ushintsha izinto nje kini? Ushintsha izinto ya ngasho njalo ukuthi yabo izinto like ufuna ukuyishintsha yabo ngiyishintshe kube nokushintsha. Lo msebenzi wakho owenza we-photographer unjani? Uphatha kahle nje kodwa? Hayi bafu, kuhamba kahle kakhulu bafu, kuhamba kahle kakhulu bafu. Hayi ngiyabona ngathi kuhamba kahle kakhulu. Hayi ngiyabona nje ku-TikTok, yabona nje nabo YouTube yabo. Yabona ngathi nje uyakuthanda kakhulu ukusonta. Hayi vele mfethu ngifana usonta, ngifana khulele esontweni yabo. Sonto lasekhaya. Hayi ngiyabona ukuthi hayi khonzile ukusonta ndoda. Phela ngeke singakukhonza ukusonta yabo. Abazali bethu bakhule besonto nathi yabo, silandela imithetho yabazali, kumele siyilandele singaphumi eceleni thina. Okay. Unabo nje usinqamzana ngala? Sinqamzana uyedwa bafu. Uyedwa bafu. Ndiyabona yabafu. Bafu. Akuhlanyisa Hayi uthi angihlanyisa yabo. Kunokuthi yabo like umuntu uthi yabo like ugcwele ngomuntu yabo. Ugcwele ngaye. Nokuthi umuntu uyamthanda like yabo. Kabili lapho uthi ngigcwele ngimthanda yabo. Yabo. Futhi ngithatha right ke ngithatha right edwa ngamfuna umuntu. Ngoba hlabe ofisa sangiphethe kahle lo muntu bafu. Ngene njani nje mawunemali? Mawunemali nje ungenza njani? Ungamthatha nje umsusa lapha kubo? Ngamsusa nje lapha kubo? Ngamsusa kubo. Ngamsusa kubo bafu, ngamlobola ngisho nanokumlobola ngimlobola nje bhuti. Ngimlobola ngisho ngimlobola. Ngamlobola. Ya. Ngiyabona. Mase ngibuza-ke la, ngibuza nje. Mawufisa nje ngathi ngazi nje ngawubuza kanjani umbuzo. Uma wakho yakhona afford izinto noma nje iziphi zami noma ezakhe? Zami. Hayi bafu. Oledi liyangenzela izinto. Every into engicelayo ngiyithola. Kodwa phela hayi ukuthi yabo mangithi namhlanje ngicela lokho kusasa ngikuthole. Nami phela yabo ngiyazenzela okunye phela sengimdala manje. Samele sithembele kwabazali. Njengoba ngishaya ibhizinisi iyona indlela engizenzela ngayo imali, nami ngizama ukuyiphilisa. Nayo semdala sekumele ayinakekeli naye yabo. Ngoba itime alisekho yabo. Yabona. Hayi sekuthi sho mfana lo wasesiqonqaweni lo siwale G7 stand samba ngo7. Original, fantastic, home Italy, interesting.